Yeah. Ngiyalwazi. Lelo kuthatha. Yeah. Ozala. Ungakibele sexy. Aha. Mfethu bathole inkinga abafowethu la. Kodwa bathole inkinga. Akazi lo muntu uthi sini. Sho mfethu, sicela ungehlisa la. Uphi. Ngeke down the stop. La mfethu. Ngiyibona la ntisa la mfethu. Ikona amabhuthu ama-message. Ama-message. Basic part. Ngiyabona Basic part. Amayembe akhona. Amayembe la khona nani. Yeah. Cela ungehlisa la. Mfethu, uhlala mfethu. Awusamahlisa mfethu. Evana mfethu stop. Omunye tizogibelana. Uyangibuza ukuthi yikuphi kothulu, ngithathula mangala nsebeni ngala mfethu, masiqala uzohlala egroundini. Hayi mina ngekho egroundini. Mfethu. Umfethu kufuneka ehlebhile kothulu. Usehlale etsimbini. Mina sengiphume endlini. Sengathi uMpakistani nangekho mfethu sikhale sengemthi. Ngikho mfethu ehlebhe. Mina benga itophu miyengazazi. Awukhuluma ngani noma isikilo mfethu? Kanana kwabila umchazela mfethu. Mfethu ungehlisa lakho. La. Hayi lokho. La. Omunye mama, ukhipha 20 rand. Hey, masigebengu basenefa. 20 rand awunasinthini, yayisa. Umama yabothi mina khipha 50 rand. 11 rand, khipha 51 rand. Ngifuna ubira u40. Lo 40 ngeke phakesini. Lo mama umagesi iswini. Ngithathe lo 2 ibhezi hayi mama ubambe lo 20. Uyedwa la. Abasigebengu. Ngithi mina uyedwa la. Mama esathi mali yakho. Ayibisele. Awabuzi bra. Beka bambe mali. Athi mina ngiyamazi mina sophela. Ngicela ngibona. Uma bafuna ukuthi mina ngithathe lo mthuko. Ngathi mina ko 51. Ngiyedwa. No mama yedwa ukuthi. Mse ngalo khipha 100 uhlangene. Ngithi mama dlali mali. Dali mali. Ngizapha value, yes. Ngangavuma khona ukuthi ngabaShister Ville bayithatha kancane. Yabona lapha eTexas. Usizofika lapha ngokucheese la khona cheese amayokathi okhethe. Skotheni ngingazi skotheni because ungeqondile mfethu. Qondile mfethu, uphethe wallet awunalo uthi wallet ifone esixoxo eyaphula, uqhuba itrol. Noma uqhuba lapha neTV. Lapho intombi yakhe nomsisi wakhe noma umuntu wasisiqhathi umuntu bese lo shimazana. Uqhuba itrol skotheni. Uzana. Muskotheni akhe umselefoni. Lapha eTexas ufika take the time mhlawumbe ka system. So, lezi zinto zokuphila kokhela. Bahlangana lentombazana seseli. Skotheni yonke sesihlaseliza. Ufaka noma yini igcwala i-practical. Skotheni. Hayi mephuma mfethu. Uyambona naye shetha qhubile orikhakhi. Ngibela khona mfethu. Iliyabisa kutaka mama yese yibona nalethi ikhakhele kanjani phansi. Turn next. Yayibona la uyayela khona vele lapha bathi inkosi sister lapha. Afasha sister. Asha plastic slip acid. Asima slip checkers. Asima ke ulwethu slip. Slip sekhona mhlawumbe sibe ngayo. Aphuma nje neclone yakhe ashone emotweni kikopi. Wona 50 rand kokhela ikopi mfethu. Faka izinto mfethu checkasini befaka izinto checkasini abeke into zakho sikhokhe kubusele clone. Afike lapha namashatha emthatha ikopi afake into zakhe kamnandi finish estabile. Phuma yakho khanga mfethu. Hayi. Kwenziwa njani? Ula ubrown. Naye uthi ufuna ukusamba lo. Yabona kungezikathi umuntu wefethu siyabuya kanje. Umsebenzi awusebenzi ukuthi umthetho udlalele yizonto. Athi umuntu hayi ngizofaka into lesifuna ukuyithathela. Kanti la ngocoshwa gaqele. Bacoshwa gaqele. Awujabo. Kanti lezi zinto lezi ephekhayo lapha iyahamba nje ku zihamba nezalungisa izinto izinto oshakala sebela phana manje
sifuna ukubuyisela lapha, nabantu kanjani abafuna umsebenzi.